Umthandazo weSabatha, imini yeSabatha mayibe enhle kwabangcwele. Wasihola ebusweni bezitha zethu. Ngiyancenga sizukulwane ngegama likaJehova inkosi, gcinani imithetho kaJehova. Jehova ngumalusi wami, angiselami nasenziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, avumele nendebe zami ukuphatha igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwabo, angiholele endleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethusi lokufa, ngikwesaba okubi, ngoba hlangiswa njengoba sangivikela ngenxa yomusa wakhe. Muhle uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha, kodwa uma simlandela ngeqiniso, kodwa ke uyofa kahle uma ufela unyazi lwezulu. Amen. Ungakwesaba ukubulawa ngoba umphefumulo wakho uyoya lapho usebenzela khona. Ngoba sisebenzela khona ukuhlala la. Kodwa khona ikhaya siya kulo ongangeni zonke izibi. Onge ikhaya labangcwele esilungisanga ngoba hlezi la. Uma ubanga insimi nomfowenu shiya ayilime. Sho njani inkosi yamakhosi, sho umntaka anti la umshumali uGumede. Amfuna indawo. Wathi kwaseyikhipha le ndawo uthi phaphamani. Ngakho sihlezi la ngokusemthethweni, kwasho uNkulunkulu emihle wathi phaphamani. Kodwa bese ngibonga iqiniso mhla ubaba wami enginikeza iseluleko wathi kimi, mntanami, namhlanje kuzoguqa mina ngikukhethela inkosi, kodwa kuyothi mhla kuhamba mina emhlabeni kuyoba mhla wena uthole lakho ithikithi lokuya ezulwini. Ngempela ubaba wami kwathi mhla elala emseleni, ngingazi mina uthi kanti uzothi umeselala bese ethi angiye kuShembe uNyazi. Amen. Wathi ubaba wethu esehamba kade engakholwa, ewubaba nje, wathi esehamba wathi usishiya kuShembe, singamazi bangcwele uShembe thina. Ngike ngambona mina ubaba seGoli, waphuma impunzi esiqiwini, yekho umgwaqo yabuya. Ubaba kade ezothatha indondolo eThekwini, yabuya yafika yama imoto yayishayela uShandu lo mude. Wathi ubaba uyayibona impunzi ukuthi yenzani, ithi impunzi izinyane layo liphoseke emgodini, azime imoto abani ilikhipha izinyane. Utshele ubani lapho kwena uNkulunkulu. Baphuma abantu baya emgathwini lapha, bafika izinyane nanti phakathi, ayikwazi ukulithatha impunzi. Yalithatha walibeka ngaphansi, yaqonda kuyena ubaba, yamisa izandla yathi wabuza kuShandu, nangu uShandu usekhona kakafi. Ngibongeke kuwonke amabandla aseNkandla, amakhosazane, engulokhuzane, intaba yepheza yasezulwini, omama bonke Nebandla lonke laseNkandla, nomama basePhaphamani, nobaba bakhona, ney'ngane zakhona ezenzele umsebenzi zayikhuthuza wayimpumelelo. Ngicela inkosi babusise, ngibuyisele kumphathi wohlelo.